Santwana umqeqeshi wensizwa lo bathi ubhonso kenqanje ngephuzo matshitshi qomane bathi umfane mpane semncane odaka bathi dabethi mdala ntica bamsukela bakithi ngane hlaza cha ufunza abaphathi bezwe nqamala lo delicious bathi ntombi zemntasa ngejaba zithi umuhle webhonso umuhle wematshitshi qomane kunensizwe engibhalelile la umfowethu ubhalile wathi sawubona umqeqeshi wensizwa ngiyathemba uyaphila wena ngiyaphila mfowethu ngithembe na ukuthi ukahle la ukhona uthi ubafoke mqeqeshi nginenkinga la bengisacela ungisize la kule nkinga engibhekene nayo yokuthi sengi-addicted kwi-masturbation so i-masturbation indlwabu leyo ngicabanga ukuthi ayazi leyo yabo abanye bathi uqinga inyoka abanye bathi 4-5 kanti abanye bathi ukuzisenga yabona ziningi indlela inamagama amaningi okusho ukuthi into eyenziwayo futhi eyaziwayo okay uthi ubafoke okuyinto esengibona esingilimaza manje ngakwezothando kanye nasempilweni yami imbala okay uthi ubafoke kona ukhona umuntu engiseke ngathandana naye kodwa kwahamba sahlukana naye nakhona lapho isizathu akangitshelanga kodwa ngoba izinto ezenzakalayo lezo thandweni ngaqhubeka nempilo yize kona kwakubhlungu yabona mfowethu i-break up ayivamisile ukuba mnandi yabona hlezi kuba bhlungu whether wena umshiya umuntu noma uyena oshiya wena yabona unless ukuthi mhlawumbe umuntu loyo okade udlala ngaye obongamthandi obungenamsebenzi naye yabona so ke mase nihlukene awumkhumbule ngisho umkhumbule yabo so okay kodwa ke kuyenzeka yazi kwesinye isikhathi even umuntu uthola kade ungamthandi but makade uspend isikhathi esiningi naye nindawonye as much as ade ungamthandi udlala ngaye noma wenzani ngaye whatever lo busuyenza uyakwazi ukuthi umkhumbule khona ukukhumbule kona lokho kade nikwenza ninayo yabona ngoba nikade uspend isikhathi naye so ngithanda ukuvezela lokho uthi bafoke emva kwalokho angiphindanga ngazisondeza eduze komuntu wesifazane isikhathi eside kakhulu kodwa kwahamba inhliziyo yagcina isixola so usho ukuthi umfowethu emva kokube sehlukane nale ntombazane inhliziyo yakhe yababhlungu kakhulu kangangokuba kabange esamthola omunye umuntu wesifazane waziqhelelanisa nabantu besifazane yabo kodwa ke nangeveza ukuthi ayike emva kwesikhathi eside kakhulu amgcina umuntu wesifazane noma nje ukusondela kuyena kodwa wathi hayi inhliziyo yagcina isenjani esibhodlile okay esexolile okay uthi ke lokhu kwenzeka ngenkathi sengibuke ama-video akho lapho engathola khona ukuvuseleleka ngazama ukubela egame so usho ukuthi umfowethu uqonda ukuthi wazama ukubuyela kuphi kwi-game yabo kodwa ukuthi egame uthi ke nakhona lapho ngase ngisizwa uphuzo oludaka kwazise phela ngingumuntu onamahloni futhi ozithulelayo Nkosi yami isinoko kadlala uthi bafoke examine kwami ngazithola izinamba zamantombazane mhlambe ama-2 futhi ke wazama umfowethu mhlambe ucabanga ukuthi zaba u2 nje inamba azithola nakhona lapho akuzange kungilungele ngagcina sengidinga ibala sengisaba ukuya emantombazaneni ngicela ungisize kulesi simo engibhekene naso ngoba sesi-affecta ngisho impilo yami imbala njengoba ngisafunda ecollege ngilungiselela ukwakha ikusasa lami elingcono so ayivala lapho kumfowethu ayibona mfowethu bengaba kuhle kakhulu ukube uspecifyile nje ku-email yakho washo ukuthi hayi ingi-affect empilweni yami ngale ndlela le nale yabo ukuze nathi singeke silokhu siqagele ukuthi hayi uyilokhu nalokhu yabo khona sovele nje sibeke esikhonkosini kodwa ke ayikho inkinga ngoba nakho okuvezile lapha ya noma engikubonayo ukuthi one intombi awunayo njengamanje ngoba indlela obeke ngayo uveza kanjalo njengomuntu ongenayo intombi okwesibili uveza kona ukuthi yona i-masturbation le mangabe uyenza isikwenza
ungamlangazeleli umuntu wesifazane, ungasiboni isidingo sokushela, yabona. So enye ke yama disadvantages ayo i-masturbation le, yabo, ngoba njenga yonke into ekhona emhlabeni nayo inobuhle bayo kanti futhi nobubi bayo. So enye ke yobubi bayo le ukuthi ikwenza ube njani mangabe yona usuyenza mawala noma usu-addicted kuyona. Fana nocansi, yabona ucansi umuntu uyabe addicted ocansini. So nakhona-ke uma usu-addicted kuyona ugcina usuwenza mawala ngendlela ethusayo. So ugcina usuvilapha ungasasiboni isidingo sokuthi uyoshela, noma mhlambe-ke makukhona ingane oyishelayo noma mhlambe ozamayo ukuzibika kuyona, uthi leyo ngane ayifuni nje uvele ikuwele kalula nje. Hayi wena uvele udika ibala, hayi awunciki, awunamsebenzi, ngoba uyazi vele ukuthi hayi ukhavada, uyabona. So kusuke sekuyinkinga-ke lapho, yabona, ngoba kufanele kube kanjalo, akufanele lento izikuqede uthando labantu besifazane, yabona. Kodwa akungasabe mfowethu, into ekufanele uyi-understand nje ukuthi lento ayifikanga nawe, yabona. I-masturbation ayizange izifike nawe mfowethu, lento yabakhona uma wakho nobaba wakho bengakahlangani, indala ngendlela yesimanga. Ubobuza umkhulu wakho mangabe unayo, indala kakhulu, yabona. Ingakho nje esikhathini samanje ke kuthuse mangabe uhlangabezana nomuntu othi yena let's say mhlawumbe insizwe na 25 ithi nje yona ayikaze selokhu yazalwa, ayikaze nje ngisho kanye iziyenze masturbation. So kuyayozibuza ukuthi hayi lo muntu lo mekwazi ukuphika into ekanje futhi akathembekile, yabona. So kungathembekile ngeke usamthemba kwenye into ayishoyo, ngoba vele lento yinto, yabona. Nje mangabe uyinsizwa nje enormal, unless imizwa yakho kukhona la affecteke khona, mangabe usuku 14 kanje 15 kuyadepende, imizimba yabantu ayifani, yabo. So uyothola ukuthi usushawa izibulo, uthi uyavuka ekseni noma nini, uthi umanzi nte, yabo. So mawukuthi wena leyo nto ayikuthusi ukuthi hawu noma ikumangaza ukuthi awusukwazi ukumithisa, yabona. Mawukuthi into nje wena awazi ngisho uzame kanye ukuthi hayi awuzikhiphe wena uyibone lento, ngoba phela bayakhuluma nabangani, lento ihlezi ukhunywa ngayo, yabona. Nje insizwa mayihlangene thothi nje kuyadlalwa ngayo, kuyivuke nje kudlalwe ngayo, kuhlekwe kube nje, yabona. Ngoba phela njalo intombi once wakhuluma ngentombi kukancane ukuthi saleyo, yabo. So ngeke ngitshethe wena njalo abantu bezo bekhuluma ngayo, insizwa ayihlangene zikhuluma ngayo, wena nje umsulwa nje, unless unenkinga nemizwa yakho, yabo. So mawuko 14 15 into ekufanele uyi-understand ngalento, ngoba uzobe usuku usayiqala kuyinto entsha kuwena, uzwenza mawala, yabo, ngoba usajabulela ubumnandi bayo, awakayijwayeli, wenza mawala. Kodwa as ukhula, yabona, as iminyaka ihamba, uyaqala uthola nentombi, angithi usuba mdala, uyaqala uthola nentombi. Mawusuthola intombi ke wawazi uthola umuntu owazi ukuthi ulale naye noma nesithokozise naye ngokucansa, then ilevel obuwenza ngayo yenze njani iyehla, ngoba ubuyuthole ngapha, hayi ukuthi uyayiyeka, yabona. Umuntu mangabe tshena hayi angiyenzi lonto nginayo intombi, uvela umbuko nje uhlekela, ngoba kusho ukuthi bangabe usunentombi uyayiyeka lento, cha. Ngoba phela leyo ntombi ngeke ihlezi la eduze wakho njalo, ekuzothi mangabe into yakhe isizidlula ebusuku sithi noma usuza imizwa yakhe sikuxina ngendlela yesimanga, seqashuka i-andi sithi ngiyaqhuzu, yabona. Angithi ukubone nasesikoleni uthi mhlambe, yabona nje special mawele mhlambe ehlala ngaphambili eklasini, thothi thishu uyangena uyakujatha, hayi sibani solibhodi, thothi kukushubele lento, imizwa yakhe sivele nje yathi yazidlula lento, ngoba phela kudinga ukuthi uzocabange ngomuntu wesifazane ukuze izidlule, iyazidlula nje ngokwemvelo, yabona. Okukhombisa kona ukuthi hayi uhealth, yabona. So kuthiwa sulibhodi, uthwala umzimba, uzithola usufaka isandla, usule ngesandla esisodwa, yabo. Umuntu wesifazane ngeke aze understand-eke ukuthi leyo nto yenziswa yini, why esinye isandla sisephaketheni esinye usula ngaso. Kodwa thina njengensizwa suke sikubuka nje, okay, kumshubele ubaba, hayi ngoba mhlambe ukuthi becabanga bejulile ngomuntu wesifazane, cha lutho, kuyazenzakalela
naturally, yabona. So ke mangabe usuthola intombi mfowethu izinga owenza ngalo kuba njani liyehla, yabona, hayi ukuthi uyayeka, liyehla. And angisibona isizathu sokuthi uyeke. Mina ke umbono wami lo, yabona nje especially mangabe usase high school, mina ngeke ngithi ngcono wenze njani. Mangabe uxinekile uyenze kunokuthi ulale nomuntu wesifazane ngoba usukusayingane. Ngokwami ukubona mangabe usase high school usukusayingane, so ngeke kube mnandi ukuthi uzithola usulala nomuntu wesifazane ugcine usumithisa ngoba phela amathuba amaningi awukalight ngokwanele. So uzothola ubhayiza, usuthola izifo, usuyamithisa, nawe usase high school, yabo nje usunomthwalo, kanti usazohlangana nabanye abantu mfowethu abahle ngendlela esimanga, yabona. So mfowethu lento ayifikanga nawe, ungakhathazeki, yabona. So into engibonayo la ekufanele uyenze ukuthi wena kufanele uthole intombi, yabona. Solution yakho la ukuthi uthole intombi and uzame ukuthi enye indlela ongayazama ukunciphisa ngayo indlela njengoba uthi u-addicted kuyona. Mina indlela engiyazi esebenzayo, yabona, ukuthi uvocavoce umzimba wakho, especially ukugijima. Ngiyakwazi, yabona, ukugijima mfowethu ngendlela akumnandi ngayo kuyawukhathaza umzimba, yabona. Yabo uma uzogijima nje mhlambe ushaye 10 kilometers or even more mawuthi umuntu strong, yabo. Kodwa phela uma usaqala uzoshaya mhlambe u5, yabo, ulokhu unyusa uzi-challenge, umzimba wakho uzokhathala, yabo. Ntothi ngisho ebusuku lelo usufuna ukuyishaya mhlambe angithi phela into uma usuyijwayele nesandla siyaziyela lapha enzansi, yabo. But uzothi uthi 1-2 uthi hayi ngeke ukhathele, yabo, uthola usulala. So hayi ukuthi njalo uyohlezi ukhathele, uzokuphinda uqhubeke uyenza kodwa ngeke kusafana nje ngasekuqaleni, yabo. Kodwa nje into ezokusiza zivocavoce mfethu, unakekele umzimba wakho, uyobona ukuthi lento izokusiza kangakanani. Kodwa uma uzohlala ungenzi lutho ongawunyakazisa umzimba, wow, uyohlezi lento mfowethu uyenza amawala, yabona. So thola intombi mfowethu, mangabe usukwenzile lokho, thola intombi, thola umuntu wesifazane ozokwazi ukuthi uzijabulise naye, khona lento ungeke usayenza amawala. Angisho ukuthi uzoyiyeka, kodwa ngeke usayenza amawala njengoba uyenza, yabo, unless ukuthi ufuna ukuyiyeka completely. But angisiboni isizathu sokuthi umuntu ayiyeke lento unless mhlambe ngokuthi mhlambe ngokwenkolo yakho mawenza lento sokunamadimoni mhlambe noma unjani, well, ngoba lento uyinceku awuyona inceku uyayenza, yabo. Ngoba phela abantu ngeke baze bakuveze lokho, yabo, boziveza nje njengabantu njengoba kuthatha obuza lento indala ngendlela esimanga. Mangabe unalo ikhehla kini mhlambe na 80-90 into omdala umbuze nje. Mina abantu abadala engibaziyo bakhululekile, bakutshela, umtshele nje ngayo lento, umbuze ngayo ukuthi into yayikhona yini ngekhathi zabo, babenze njani bona besakhula, yokutshela, yokuchazela ukuthi hayi lento le into nabe babenza, yabona. Kodwa bona bakunjani yayimfihlo ngendlela esimanga, akusafani njengathi nabo umqeqeshi sebekhona sebeyakhuluma ngalento, yabona. Ngobani angifuni kube yinto engathi mhlawumbe ucabanga ukuthi wena wedwa uyenza mhlawumbe, yabo nje into yenziwa phela abantu ngeke baze bakuveza. Ngeke ungitshela ukuthi wena njengensizwa enemizwa esebenza kahle, insizwa healthy, unakekelayo futhi nomzimba wayo, bese ungitshela ukuthi hayi mangabe ukushubela ebusuku uvela uhlanganisa amathanga njengomuntu wesifazane. Cha, ngeke uzokwenza lokho, akwenzeki, yabona. And kufanele uunderstand, yabona, mangabe kubanda indawo efudumele uzifudumala mangabe uyinsizwa ikhona lapha, uthatha isandla sakho wasifaka nje lapha, uyafudumala, yabo. So amathuba ukuthi leyo nto ungayenzi mancane kakhulu. And njengoba ngisho ukuthi ungabomthemba umuntu, even wa-advise akunikeza yona umuntu othi cha yena kakaza, ngabomthemba ngoba ngenzeka, hayi ukuthi kungenzeka unamanga. Let's say mhlambe there's 2% chance ukuthi ukhuluma iqiniso, kulo 2% chance le kungenzeka mhlambe imizwa yakhe inenkinga,
yabo, akafani nawe, yabo. Yena mhlawumbe ukuze ishandisi yakhe ivuke kudingeka angaze ezenzeni, ayifani neyakho ekizivukele nje cishe ukuqashula i-under nje, yabo, kungonakele lutho, yabona. So imizimba yabantu ayifani. So mfowethu, unakekele umzimba wakho njengoba kutshela ukuthi uma ungaqala namhlanje noma kusasa ungene emgaqweni, thola amateku, ungene emgaqweni, shaya umgwaqo, uyakubona ukuthi umzimba wakho uzoba kanjani. Ngeke usayenza njalo, uzoyenza kodwa ngeke usayenza njengoba kade uyenza. Noma kungasagijimanga-ke, thola enye ihobby ongayenza, yabona, ube active, umzimba wakho ube active, ungabe ngathi njalo uhleli uswele into ozoyenza ngoba uzovela ucabange yona ugcine usuyenza kaningi, yabo. And once waqala wenza kanjalo, wazinakekela, waba nehobby into oyenzayo, uzogcina nawe usumlangazelela umuntu wesifazane, yabona. Susibona isidingo sakhe empilweni ngoba izokulimaza kakhulu, yabona. Ungaze ube na 30 even more but uthola ukuthi awusiboni isidingo somuntu wesifazane. Inkinga leyo ngoba uyophila leyo mpilo kuze kube yinini, yabona. So yenze njalo mfowethu, ngiyathemba uyangizwa and uzokwenza njengoba ngisho. Ngempela uma ukuthi ufuna ukusizakala, uma uthi ufuna ukuyiya completely, nakhona ngeke ngize ngisuggest ukuthi uyiye completely, kodwa bakhona abantu abathi bona bangakusiza ukuthi uyiye completely. Ugade abantu abakanjalo bangakulimazi, ugcine usuthola imizwa yakhe ayisasebenzi nakahle, yabona. Usuyazisola mhlawumbe usuko-40, usuney'nkinga nje, yabo. So angisiboni nje isidingo sokuthi nje uye kumuntu othi hayi uzokuyekisa completely lento lena, no, yabo. Ngoba into ekufanele u-understand ngalento ukuthi as much as inobubi bayo, kodwa kokunye okuhle ngayo ukuthi iyakusiza ekutheni u-understand umzimba wakho, yabo. Ngoba ngeke ungitshele ukuthi wena nje awukazi uyikhiphe noma ukwazi usikhiphe isidoda sakho usibone, wabona nje ngoba sesikhishwa umuntu wesifazane nje ukuthi hawu wathu akukwazi, yabona. So kanti-ke futhi into enye kufanele uyiqaphele ngayo-ke ukuthi lento iyakwenza ube selfish kakhulu, yabona. Thola ngithi usukuzenza wena, le usujwayele ukuzenza wena, thothi even usunomuntu wesifazane unaye, uthothi uselfish, kube ngathi uyena okwenzayo as much as nizijabulisa, kodwa ngoba yonke ifocus uyibeka kuphi, uyibeka kuwena nemizwa yakho, ususelfish lapho, usuyakhohlwa yena. Kanti ngaso sonke isikhathi kufanele ukhumbule ukuthi lento ayikho ngawe, focusa nakuyena, futhi nje yenze njalo, focusa kuyena, ubheke indlela ajabule ngayo, indlela enza ngayo, ubheke yena ukuthi uresponda kanjani, qinisekisa ukuthi uyamjabulisa ngendlela ongamjabulisa ngayo, yabo. Lapho-ke ngeke mfowethu uzisola, yabo. Hayi ndoba uthi hayi yonke into ingawe nje, cha, awunaka yena, indlela aresponda ngayo nangendlela nje afuna ukwenziwa ngayo ukuze abe right, ukuze ungeke uzithole ususenkingeni, yabo. So ngiyathemba ngizwa mfowethu and uzokwenza ngendlela efanele. Sure mfowethu.